Ngithemba ukuthi akekho ozongena ekhabetheni lami. Kuyamangaza. Ngiyazibuza ukuthi kuyini. Ake sibheke. Asihambe. What? Isisefo. Yebo. Hhayi esisodwa, kodwa zintathu. Ngiphakamisa ukuthi sibone ukuthi yini ngaphakathi ngokushesha okukhulu. Hayi, Linda! Kukhona okukhanyayo. Sha! Linda! Mantombazane, nisidonsele enseleleni. Ngakho yimina ngowokuqala ukuvula isisefo sami. Kuhle kanjani? Ngithole i-Snickers milkshake. Kodwa ngiphuza kanjani? Uyadlala, udinga nje ukuvula isivalo. Kungani ngacabanga ngalokho ngokwami? Ngakuzama? Impela, cha. Lena ishake yami, ngakho ngizoyiphuza mina. Ngaphandle kwalokho, imnandi kakhulu. Into emnandi kanje kufanele iphuzwe imina. Unonya. Manje ngizokukhombisa into emnandi. Uma i-cocktail imnandi kangaka, mayithele ebusweni bakho bonke. Yini oyenzile? Kuphelile. Futhi lokhu kusho ukuthi anginanto yokuyiphuza manje. Akulungile. Sikuyithuba lami lokuvula isisefo. Inhlanzi. Kunganomunye ene-cocktail kanti mina ngenhlanzi. Inyanyisa kakhulu futhi yanuka. Isuse kithi. Shesha uyidle ngaphambi kokuyinukisa igumbi lonke. Uma ngihlanza, kungenka yakho. Hayi, indlela okwenyanyisa ngayo. Cha, ngingeke ngidle inhlanzi yonke, kodwa kufanele. Kulungile. Woza! Ngizohlanza ngokuyibuka nje. Kuyanyanyisa. Kungani ungenza ukuba ngidle lokhu? Susa lokhu kwesabeka kimi. Uhlekani? Kungcono uvule isisefo sakho ngokushesha. Ngiyavuma. Isikhathi sifikile. Ngabe ilokho kuphela uswidodo weSkittles. Ngakho-ke kufanele ukuthi kumnandi kakhulu. Uswidi ojwayelekile. Kuyamangaza. Hayibo, kwenzekani ngawe? Mantombazane, ngicabanga ukuthi ngiSkittles mania. Bengilokhu ngiphupha ngokugula ngayo ngenkathi ngisemcane. Kuhle, manje senginenani elingapheli kaswidi kimi. Ngingakuzama nami. Impela. Kumnandi. Kate uyayifuna yodwa? Cha, kuyanyanyisa. Kuhle, lolu kuphela kwesifo esihle ngempela. Kate, ungakuzama nawe? Awu, cha, yeka isinengiso. Kulungile, emzuliswaneni wesibili ngizovula isisefo sokuqala. Yeka isimanga, angikaze ngibe nama-pop-it amaningi kangaka ngaphambili. Futhi lokho okungajwayelekile, ama-gummies. Mantombazane, nake nakubona lokhu? Cha, Ngabe amnandi ngempela? Impela. Amnandi ngendlela engakholeki. Ngifuna ukudla wonke ama-puppet ngokushesha okukhulu. Oh yebo, babheke nje. Yebo, ngifuna ukuminza nje. Angicabangi ukuthi uKate angakhononda uma singathatha noko utshezu lwe-puppet yakhe sele. Angicabangi ukuthi uzokwenza njalo. Hayibo, cha, ngizokwenza. Ungalingi ucabange nokuyithinta. Eyami yodwa. Okay. Ulungile, ngizobona ukuthi nginalo yini. Ah, ngifise ngathi ngabe bengakwazi lokho. Ngesaba izibungu kwedlula noma ubani omunye emhlabeni. Kungani ngijeziswa kanje? Wena, kungani ngijeziswa kanje? Susa lokhu kwesabeka kimi, ngiyacela. Impela, unombono omuhle kakhulu. Umshini omcane wokuhlanza uzomsindisa uKate. Oh, ngiyabonga kakhulu. Oh, cha, isibungu esisodwa asisusiwe. Kuphi? Siphi? Ngaphezu kwendebe yomlomo. Oh, ngempela ngiphuthelwe yodwa. Kodwa kulungile. Kate, dedela umshini wokuhlanza, yeka ukuwanga. Umsebenzi wami uphelile, yeka umngane omuhle ngimuye. Hayi bo. Kate, kufanele ubone izindebe zakho zomlomo. Ubukeka njengexosho manje. Futhi ukuhleka inkinga yabanye abantu akukuhle. Ngalokhu kuzodingeka ucele izibungu. Yini wenzile? Yeka ukwesabeka kuyanyanyisa. Basuse. Oh. Yebo, kunalokho bona ukuthi yini ekulindele esisefweni. Ngakho ngizobheka. Wow, kukhona uhlobo oluthile lomuthi lapha. Ngithemba ukuthi uzongenza intombazane enhle kunazo zonke emhlabeni. Yekho umuzwa ongajwayelekile. Oh, kwenzekani kimi? Ngicela ungisize. Oh, ngimxane kakhulu. Ngidosele phezulu ngiyatsela. Yeko ukuthandeka. Ngifuna nje ukuthotosa lengane. Oh. Oh, wow. Manje ngiyintombazane encane kunazo zonke emhlabeni. Lokhu kunezinzuzo zako. Isibonelo manje uPop-It Kate uyitrampoline ejwayelekile. Oh, uthandeka kakhulu. Ngifuna nje ukumthinta. Ey, kubuhlungu. Bheka ukuthi wenzeni emunweni wami. Kufanele akhokhele lokhu. Yilokho kuphela. Kate, nawe ufuna ukubuka intombazanyana ilwa nesibungu. Akunjalo. Ngicabanga ukuthi kuyajabulisa kakhulu. Woza, woza. Julie, siyakholelwa kuwe. Ngithemba ukuthi uzosinda. Yebo. Thola. Thola. Yebo, yebo. Yebo. Julie omkhulu unkobile futhi. Julie siyakuhalalisela bekukuhle kakhulu. Mantombazane konke kungenxa yokungeseka kwenu. Yini ekulindele kimi kulokhu? What? Oh cha. Ngifuna ngempela ukudla inyama eluhlaza. Mantombazane ngiyacholisa kodwa lokhu sekuningi kakhulu. Nansi ipulethi lakho futhi thabela ukudla. Unenkani kakhulu. Lena kuyona inyama kodwa irabha yangempela. Akukwazi ngisho nokuyiluma. Ilokho kuphela sengikwanele. Mese nemfoloko kufanele kususa ngakho-ke kudle. Oh, ngicabanga ukuthi ngekise kancane. Manje angikwazi ngisho nokudla ipulethi. Kulungile. Abantu beza nombono wokungithosa ngesizathu. Akho emqondweni ukuyidla iluhlaza. Utshezo olulodwa lungenza ngigule, ngeke ngisakwazi ukuyidla. Julie, kungcono uvule isisefo sakho. Kulungile, asibone. Futhi lolu dondolo lomlingo oluyimfhlakalo lungilindile lapha. Wow! Ngiyazibuza ukuthi imuphi umlingo okwazi ukwenza futhi ngingathola kanjani ukuthi lolo dondolo lwenzani. Udinga nje ukuluphendula. Ah! Ngiyalunywa. Akukho engikufundile. Ucishe wangishisa. Bheka ukuthi wenzeni. Awunazo izinhloni zokushisa izinto zabanye abantu. Yindondolo endala, hayi mina. Oh. Ize ilungele ukungilimaza. Asikubeke etafuleni ngaphambi kokuba sonke sishiye phansi. Kate, sekuyisikhathi sokuba uvule isisefo. Ilokho ngempela. Angikwazi ukulinda ukuthola ukuthi yini engaphakathi. Futhi ngaphakathi kukhona into emnandi. Ake sizamele ice cream emnandi. Izandla zisuse. Ngithola iphakede elilodwa kuphela futhi ayikho ice cream eningi lapha noma kunjalo ngakho-ke ngeyami. Isiphune esinjalo ngokusobala sifanele ukudla. Udinga into enkulu. Manje asihambe. Ayikho into epholile njenge-ice cream ngosuku lwehlobo olushisayo. Ake sikhotha noko. Sha, buyiselani izilimi zenu emlonyeni yenu. Unonya. Wait a minute. Kate, kwenzekani kuwe? Utshinile kanjani? Yebo, ngiyakwazi ukumsindisa ekubeni nekhwa ngokuphelele. Udondolo luzosiza. Thank you. Mantombazane, ngiyabonga kakhulu. Ngaphandle kwenu bengizoba nekhwaphakade. Njengoba kunjalo ngiyasha nje. Yima! Ah! Leli thuba elihle lokupheka inyama esele. Esikhundleni sokutshola okuluhlaza ngizodla ikebab emnandi. Ngisanda ukwazi ukulamba. Kate, isikoko sakho esishayo ngisindisile. Kumnandi. Ngipheke inyama emnandi ngempela. Futhi ngiyabonga, Kate. Sekuyisikhathi sokuthola ukuthi yini engilindile kulokhu. Wow, inathela ithandwa yiwo wonke umuntu futhi nami anginjalo. Hey, bheka ukuthi wenzeni. Ayikho inkinga, ngizokulungisa manje. Oh, kubuhlungu. Yeka ukusabalalisa izivalo. Ngeke ngisaphinda ngikwenze. Manje ngizodla inathela emnandi kuphela. Julie, awukwazi ngisho nokuphupha nge-chocolate paste. Futhi ngikwazile ukuyizama. Unonya kangakanani wonke umuntu. Kodwa empeleni, nami angitholanga ngisho nethonsi. Kuhle kakhulu. Oh, mantombazane nginenkinga. Isandla sami sibhajwe embizeni. Ngisize ngisikhiphe. Okay. Yini ongeke uyenzele umngane? Ngisho noma singomunye ononya kakhulu. Woza hamba. Usele kancane nje. Ekugcineni. Oh, kukhona ngisho nepaste esele embizeni, ikakhulukazi kithi. Ngiyabonga kakhulu ngosizo lwenu. Bengicabanga ukuthi kuzodingeka ngihambe nembiza esandleni sami. Oh, kukhona okunye. Kate, sekuyithuba lakho lokuvula isisefo. Akunuki kahle. Oh, cha. Ucezu lukashizo nengekayo futhi onuka kakhulu lungilindile ngaphakathi. Mantombazane, lokhu ngaphezu kwamandla ami. Ngicabanga ukuthi mina noJulie sizokusiza. Impela, sizokusiza ukuthi ufake ushizi emlonyeni wakho. Ah, ngizizwa kabi. Mantombazane, bekunyanyisa nje. Mina, oh, mina ngicishe ngahlanza. Julie, yini esisefweni sakho? Nami ngifisa kakhulu ukuthola. Oh, ekugcineni sikhululekile. Ibarada ihlale ijabulisa futhi ithakazelisa. Ngakho-ke qiniseka ukuthi ubalisa futhi usale kahle.